Akali efonini. The reason why ngatholakala ngizole ebusuku uMandisa bekakhona. Kusukela nini ukuthi ungangitshela uMandisa mangabe ngekho ngoba sonke lesikhathi ukade ungazisi ukuthi uyazi? Inkingi ukuthi into eyenza ukuthi ngikutsheli. Bengifuna ukwenza surprise efana nayo le enzakala namhlanje. Savumelana ngokuthi ayikho into esizoyikhuluma ngoMandisa. Isizathu esenza ukuthi ngenze le nto le kube kanje. Wathola wazi ukuthi nginawo uMandisa ngithi. Yeah, ngazi. Wakhona ukuyiphatha i2 years. Uyiphethe kahle from 21 qala ukuzwana siye ki21 22 23 24 ngezinto eziningi ezirong ukuzenza uma ufike lapha emendlini. Manje usho ukuthi ungibambela amaqhubu. Why masemele mina ngiyomshadweni wenza le nto eziphedayo? Yazi ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani. Ungishelelene khona uMandisa. Ngingaba ne-feeling yakho ngicela ukubona. Ngibona lapho nje. Ngoba kwakuyisikhashana lo feeling. Kwangasiye isikhashana ngoba ngisaqhubeka ngisathatha nayo all along. Nkosi, uyinqamula nini lento fethu? He's not discussing the matter that we came here for. Wena why manje usukhombisa ama true colors wakho kodwa before sonke lesikhathi lesi bewukhona even sisemakhaya ukhona ukwazi ukubhaca se just big guest house uyifidle manje yini ngoba sengemshadweni ufuna ukuyiveza ukuthi kahle kahle nami ngikhona. Sabathi ama-true colors angimqondi kahle. Ama-true colors wakhe kanjani? Futhi beyifihlile phela olalo. Okay, manje sekafuna ukuvela. Yeah. Ngibona nje umuntu odlala ngami. Oseyangithanda kodwa udlala ngami. Okuningi bengicela mina ukuthi sithole i-guest house sicela kuba nawe. Okay. Manaka awuthi ngibona. Ngiyabona ukuthi basaqhubeka. Basayospenda ubusuku. Ngikhona. Nayi into engizisa ubuhlungu kakhulu usho ukuthi akangirespect. But usuyabona ukuthi mina nalo muntu siyoshada. Sewugijima uzalimi wena manje. Inhliziyo angazi ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi ungi-understand. So manje ungitshela ngani ukuthi inhliziyo Ngiyaqolisa ngeke kuze kusenzeka. Kahle kahle wayethi ufuna abafazi abayithu. Mina shuthi ngizoba yilo mncane. Manje leyo akaphinda angawayekhuluma noma kwakuseyiyona indlela yokuthi angijwayeze ukuthi nami ngikhona noma kanjani. Bafo ake siqhubeke mhlambe kulenye indawo. Ngoba yabona izulu. Mamzolo, can I have a drink please? Have a drink, have something to eat. All right, Ayan? Yeah, ngiyazama. Ngiyazama. Nkosi sesingavaya fethu. We move on to the other place. Yes. Yeah, ngikhuluma inqobo. Happy? With Ayan? Yeah. Yeah. Uyavuma na? Yeah, uyavuma. They've decided to spend the night. Awuthi ngibayise khona. Mhlawumbe la ngaphambili bazoyikhuluma indaba yokuhlukana.